Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Mpungose as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokukhulu ithoba okhabelana nenhlonipho. Igama lami ngingusiyabonga, ngingowakwaMpungose. Insizwa phansi ePhopomena, nguphuze mina umfula, ngiphuze imithi madam, ngiyithola ngetsepho ithi qoqoqo iconza. Njengoba wazike mfowethu sisohlelweni lethu esilibiza ukuthi Know Your Leader, la isithola khona ithuba lokuthi sikhulume nabaholi, sizwe kabanzi ngabo ukuthi bangobani, basukaphi, yini abasiphathele yona, sibhekeni nabo. Lana kwi-podcast ngikuthatha njengethuba elikhulu nelifanele ingqayizivele ukuhlonishwa abaholi abakulezi igaba abakuzona bathi hayi intwana yaseKasi masusimemezile soshayisa sotheleka eKasi la nisebenzela khona sizokhuluma kanye nani. Njengamanje ngijoinwa umuntu angazi kumele ngimnike siphi isigqoko, ngimnike sobuholi ngapha noma ngimnike lesomthetho ukuthi advovo ngiyilande kanjalo. Mfowethu ngijoinwa umvukachagwe la ngaphambili chagwe omkhulu ukwazi ungwakwaMshengu, kwazi uMshengu siyakubikelela ohlelweni. Sibonge Khuba, sibingelele kuwena nakubabukeli bakho be-podcast. Mkhaya wami, njengamanje mhlambe ngangifuna sithi masihamba naye. Ubani kwazi Mshengu? Uyakhumbula myself ubani kwazi Mshengu mfethu? Well Khuba, ukwazi Mshengu ngizalelwe endaweni yaseMooi River. Okay. Ngakhula khona nje throughout impilo yami yonke iseMooi River, ngifunde khona right up to matric. Okay. Ngase-ke ngiye University of KwaZulu-Natal. Uziphi ikole? Ngibona kunoBrandville omnyazane nobani, iziphi ikole ufunda kuzona kwa? Ngiqale ngafunda e-primary kuqala nje esikoleni. Okay. Ngaqala kwesinye isikole esasibizwa nge-Dartington Farm School because besihlala eplazini. Okay. Dartington Farm School sasiseplazini langaphesheya komfula. Alright. So sasihlala ngapha isikole singale. And by the way, Khuba ngaqala a year before kwakufanele ngiqale isikole. Okay. Because ekhaya kaMthalane la ngikhulele khona kagogo komalume. So ngo-1990 so wonke umuntu okhazini bami esasihlala nabo basebeqala isikoleni, so ngizosala ngedwa. Okay. Literally mina, so kwacaca ukuthi ngangikwazi ukusala ngedwa, so ngakhala ukuthi noma ngidedela abajoyina gogo. So gogo wathi hamba yabona ngaqala for a week ngenayo uniform ngoba becabanga ukuthi ngizokhathala endleleni and all of that. Hayi ngaqhubha nje. After a week kwathiwa esikoleni hey mtsheleni bamthengele uniform aqhubeka nesikole. So ngaqhubha kanjalo, so ngiqale Dartington Farm School and kwakuyisikole kahle hle kwangeyosona isikole phese ngoba kwakuyidairy. Okay. So ekseni kwakusengwa inkomo, kuklinwe, masifika sifaka ama desk sifunde until 2 o'clock. Yo. Siqoqa ama desk siwabuyisele endaweni yawo uqhutshekwe kusengwe later on. Right. Then from there sangaye esikoleni okuthiwa ilakhanyilanga, kwase primary nakhona. Then ngase ngisuka ngiya eDabulamanzi Combined School. Okay. I think ngaqala grade 7 eDabulamanzi right up to matric. Okay. And then after matric I went to University of KwaZulu-Natal. Ngifuna ukuhleka before ungene kule yase UKZN. Yenza kanjani inde engako yenza because bekuthi mhlawumbe uzongidlulela nala usafunda esikoleni ngoba umuntu owafunde eUKZN uhleze ezosho ukuthi wafunde eUKZN ngesikhathi sokwazi yini lena niyenza eUKZN yenza ukuthi into ipointwe ngawo ukuthi ngafunda ngekhathi kusafunde okwazi Mshengu yini lena niyenza kanti eUKZN? Well, nothing extraordinary Khuba. Safika nje participate kwi-politics. Vele sifika umuntu wayese conscious about politics. Ekhaya they've always been ANC people through and through. So ngafika khona ngafica amajita abomdumseni bafike a year before me. Okay. Kwakukhona abomthandeni, they were quite ahead of us, nabo comrade noMagugu. Okay.
comrade uBongani ngubane lo osekuyi umkhondo lo obe debate la no uBongani was a deputy president we-SRC. Unamanga? Yes, I think wayeku-BCA Youth League futhi ngaleso sikhathi. So ukhumbuza umbukeli Bongani lo bebe debate noZet Luzipho la ensukwini. Yes. Yeah, so those are the people engabafica university bevele be-active. So fika join abona the Youth League campusini, got active, ngena kwi-SRC. Alright. Probably abantu abaningi baze ngoba sesiku-SRC. Okay. And sifike ngesikhathi kuqhubeka izinto ze-merger. Remember i-University of Natal, ne-University of Westville. So there were many things ezazikade ziqhubeka just to stabilize i-merger nangaleso sikhathi. Mfowethu ngicela ukuhlehla nawe kancaneke. Yini le ngoba ngihlezi ukuthi mangixoxela abalithi mina ko poetry ngangibona nje mangengezwe ukukhala ispeaker kube ngazi ukuthi ngingangena ngithatha i-microphone ngishaya inkondlo noma olayini abawu2. Yini le kuncikanisa noma ekwenza uqonda ukuthi ayingeke ngiyangena kule nto yepolitiki ungena kanjani uqala ukuba interested kuyona? Abantu abatshala uthando lepolitiki nokuba conscious nje ngezimo esikuzona omalume abawu2 abangasekho emhlabeni. Okay. Oyedwa wayesebenza efemini, ukhumbula ifemi yayiseMoeriva Textile. Okay. Khathi iseyifemi yangempela iqashela thousands of people. So naye wayesebenza lapho ke. Omunye wayevele kubo behlala elokishini. So uyingane kaMamkhulu. Okay. Behlala elokishini eBrandville. So that was a hype of activism. Okay. And eBrandville was stronghold is ANC. So every time till today indeed, till today. So every time mabebuyile beze ekhaya eplazini emakhaya, then bazositshela ukuthi kwenzakani, what is happening, yini aba involved kuyona. So laqala lapho ke uthando lwepolitiki lwe-ANC noku-understand izimo, and as besitshela, and obviously phela babengasitsheli nje kalula, kwakufuna basibizele khonini ngoba nogogo nomkhulu while they were voting ANC kodwa babeyisaba into kokubulawana, so bengafuni ukuthi kuthiwa kunengane ezoba active ngoba engasibulawa. So ke baloku ke besifaka ke lolo thando, and nathi agcina sesibona ukuthi hawu izimo zangafana phakathi kwethu singabantu abamnyama nabantu abamhlophe. So sifunde esikoleni saseplazini la akho zonke lezo zinto, but laba abanikazi beplaza ingane zabo every morning ngithathwa ngemoto zihambiswa esikoleni edolobheni ziyabuyiswa, so bona baphila impilo engcono. Yini pho lethi ihluke? So yaqala lapho ke i-level of consciousness. Noma ngisho i-treatment yabantu emaplazini. Why cousin bethu omalume every time uyabona nje kusetshenzwa kanzima. Kodwa laba abalinye ibala bona nje impilo yabo ihamba kahle. So yaqala lapho ke i-consciousness ne-level yokuthanda ipolitiki noku-understand ukuthi i-ANC iyini. So ke by the time ngifike e-university, because asibanga nathi inhlanhla ukuthi sibe nokhosasa ezikoleni and all of that. So by the time ngifike e-university, joining the Youth League first and then SASCO later. Yeah. Then yayisikhona that level of consciousness. So ke saqhubeka ke nje lapho ke right through up to today. Mangathiwa uyangithatha uyangibeka ekhumbuleni ekulideni kwakho ke nakho uyaqala umqalela nje mhlambe ngase university ikuziphi inhlaka osulide kuzona nje ekukhuleni kwakho? E-university ngaqala ukulida kwi-BEC Youth League as a deputy, nga-co-optwa kokuqala ngafika ngo-year 2002. Ngiqala e-university, and then later on before kuphela unyaka nga-co-optwa kwi-BEC Youth League. Then ngase ngibo deputy chair, ngase ngibo chair we-ANC Youth League, ngase ngiba unobhala we-region ye-ANC Youth League, ngaba u-deputy chair we-ANC Youth League in the province, ngakhethwa ngabo chair after that we-ANC Youth League in the province, ngakhethwa kwi-ANC PEC, PWC, and now ngiwi-PTT ANC. Wahambile lo muntu amazinga. So obani bakhumbulayo esibabona manje nanilida nabo ke lapho ngekhathi zakho zo Youth League lapho ngalezi yakhathi? Comrade uMdumseni, chief whip njengamanje, as I said, ngafica Comrade Nomagugu, MEC for Health, Comrade uMthandeni.
but we also had amanye ama-comrade kwamanye ama-campuses esasixhumana nawo abo-comrade ufanele bese Westville abo-comrade uMagasela sasi-generation A1 esekwi-ANC at that time. Quite a number of comrades really now who are still progressing. Manje ngijabulela na ukuthi futhi liyakhula lo hlelo ngilokhu ngibalanda nanofoma MEC baka education bafethu enyangene eyodwa njengoba ungalanda ofoma MEC ababili. Mfethu ekulideni kwakho ke nakho uyangena lapha kwa education ebekufisa siye ngakhona. Iziphi izinto othi mawuhlele ekhaya uzibuka njengamanje KZN senze kahle kakhulu sabukwazi ukuthi siphume inombolo 1 iningizimu Afrika yonke. Iziphi izinto othi mawuyibuka usho ukuthi hey sayishiya zawumaka sikwazi ukuba namagalelo azo kade ngibambe umnyango mhlambe nethi besibambe nalo. I-question yakhe yahlupha kodwa ke angibeke ngokuthi ngafika ngabuilda nami kwi-foundation eyisibekiwe. Okay. Ngasucceeda uComrade uMthandeni okwakade ukhona uComrade uPheke. Okay. Wena kuComrade uSenzo Mkhulu kukhona uComrade uInakhona. So they had laid a foundation. Okay. That was very solid. Okay. So nama ngifika ke then ngase ngicontributor kuloko ukuthi so that nabantu abalandela emva kwami bakwazi ukuthi bangafiki department yonakele. Okay. Because I always knew ukuthi you can't be an MEC forever. So nami ngafika kukhona bephambi kwami bazoba khona abangemva kwami. So we try to introduce not to introduce per se khona kunye kwathi sesintroducile but to build on that foundation. Okay. Particularly ukufocusa ekoleni zasemakhaya. Okay. That was my primary focus, right. Including ukuresource ikole zasemakhaya because my argument was simple ukuthi i-performance yeikole zasemakhaya mawuqhathanisa with private school. Umehluko ukuthi kuma-private school they have all resources. Yeah. It's not that they have othisha abangcono kunabothisha abafundisa kuma-public school. It's because they have resources. So we wanted to put more resources and invest on ikole zasemakhaya zasemalokishini so that sikhuphule nezinga lokuphasa. That's why I guess as introducer nezinto the IT technology ekoleni zasemakhaya. But also focus yethu ayiba se-classroom. That's where the activity yenziwa khona. Umntwana ufeyila noma uphasa eclassini. So ungazenza zonke lezi ezinye izinto ezokuveza kuma camera and all of those things but uma zinga contribute eclassini then they are meaningless. So whatever we did sasi measure ngokuthi impact yenzani eclassini. Yazi ukuthi ngeke ngabona kade kuphuma ama results kulonyaka abantu ke bebhala la inkundla zokuxhumana ngoba umuntu omningi kakhulu bebhala ukuthi hey nalokho uncomana noNgqongqoshe iphi role abayidlalayo uqale uthisha kuphela abafundisa esikoleni iphi role edlalwa MEC mawu MEC usudlala liphi igazi ukuthi izingane iphase uze ugcine usunconywa nayo ngamagalelo akho awusiniki clarity lapho ungiphendulele kulabantu abaningi. Iqhaza elibaluleke kakhulu ukhumbula ukuthi uthisha yes is the first point of contact nengane esikoleni. That's why ngithi yonke into it boils down to a classroom. Alright. But ziningi izinto ezi-impact ukuthi ngingafunde kahle classroom eyidinga uMEC. Kuyamashwa la abantu bayahlukumeza bayamasha la ngaphandle bafuna ukugcwaliswa for example ama vacancies othisha bafuna the same resources zonke lezo zinto zibuya zizodinga intervention ka-MEC. The policy direction ye department ukuthi sibheka kuphi in terms even of curriculum content and all of those things zonke lezo zidingo zidinga uMEC. Uyabona izikole ngendlela eziphazamiseka ngazo ngiyibona kwenzeka something abantu bangxamela esikoleni kuba nenkinga yomgwaqo abantu bazovala isikole singana saye esikoleni zonke lezo zinto zidinga uMEC ukuthi ayongenele ayidingi uthisha eclassini because nothisha usuke evalelekile so zidinga a political head of the department ukuthi azo intervene. So it's quite a number of things uMEC okufuna zenze ucontributor to a conducive environment eclassini. Saqala into ebizwa ngama accountability sessions. Okay. Ukuthi from uthisha right up to MEC aka account ukuthi wenzani ukuze environment ibe conducive for ukuphasa kwengane eclassini. Okay. So sasithi mahleli kuqala uthisha asho ukuthi ngenzani kuzo HOD kuzo
uprincipal, kuze umhloli, district director, HOD and the MEC. So I used to sit and them and account to them ukuthi ngenzani as an MEC. So ayingekho into yokuthi mo MEC wena wakho uzothola ama reports bese beorganize le event uhambe ukhuluma ushayela izandla and all of that. We were really hands on. Yeah, it's true. So mfethu enye ke engifuna ukuyithola manje uma ubuka ngokwemfundo ngoba abaningi bayaphasa kodwa kuyakhala amanye ama-percent thola ukuthi akakwazi ukungena e-university nani yiziphi ezinye izinto nje oyicabanga ukuthi mhlawumbe ziyadinga ukuthi zenzeke endleleni yokufunda yethu yamanje mfethu? Look, I think kukhona la kufuna sishintshe khona ezinye zezifundo zethu. Okay. Wona kwaba ne-period la sake sathatha umkhankaso ukuthi noma sake sa realize ukuthi izikole eziningi ma-public school kakhulukazi asemakhaya nasemalokishini ziyabadropha lama subjects afana no maths and science. Okay. And the reason why ukuthi kuthiwa iphase kahle. Yeah. So isikole sojaha ukuthola 100% and then sizodropha these critical subjects. All right. Replace ngo maths leads and those other subjects. Okay. Othi mawufika university kuthiwa county. So university nje kwamanye ama courses kuthiwa mawubala ama points ungayifaka i-maths list ungayifaka LO ayinayingeni uyabo. So lapho kuno level 7 yakuphutha nje wonke lo kuza no8 points uyabona. So you lose ama point for ama subjects owenzile but angakusiza ukuya phambili. So I think we need to focus on these critical subject ezingakwazi ukuthi zikubuildele i-future. So ngiyafisa ukuthi kuma public schools kakhulukazi in townships, in rural schools ibe khona ifocus yokuthi asizifake siziphoqe lezi zifundo. Uma kufuna sifake more resources as government, let it be, but singajabulela ukuthi ingane iphasile but mase kufuna sithatha istep esilandelayo sokungena university asakwazi ukuqhubeka because ziphase ngama subject angakwazi ngalekeleli mfethu. So enye izinto mfethu mhlambe ke ngoba ngifuna sidlule kule topic but enye izinto engicabangayo ke nje mawusoyibuka njengamanje ibinakho ukubukeleka phansi indaba ama TVET. Ingathini message yakho ubheke kuleya camera ukukhuthaza kakhulu umuntu omusha osayibukela kude le ndaba yama TVET ngoba kuyayibuka ngazi ukuthi iyavula ama opportunities kwabanye. Ingathi nje umyalezo oqonana nale video ku TikTok iclip imfishane wamgqugquzela ukuthi mangakhuluma nge-TVET umuntu ofundayo? I think yokuqala funa siyenze as government is to re-engineer ama TVETs to be what they are supposed to be. Okay. Because ama TVETs are supposed to offer vocational skills. Okay. Asikho isidingo sokuye TVET uyofundisa bookkeeping. Uye TVET uyofundisa management. I mean, uzokwenzani after that? Okay. So we need artisans. True. You know, we need vocational skills kuma TVET. And these skills ezibalekile. And by the way, ungacabanga ukuthi azingeke zikwenzele lutho. Obviously ngeke zikunike i-status sokuba udokotela. Ngeke zikunikeze i-status sokuba an engineer or a scientist. But they make good living. Because if une plumbing, for example, how many times udinga abantu bezokulekelela? Alipheli isonto. You make good money out of that. So azokufakisa uthai or ijazi elimhlophe likadokotela, you will use izandla zakho, you will use ingqondo yakho, but you will make good living. So ngiyaba encourage abantu abasha ukuthi yes abafuna ukuya universities, University of Technologies, they must pursue that, but abanye babo abakwazi ukuya kuma TVET. So awungathi mawungangenanga e-university ukodwa ungakwazi ukungena e-TVET bese wena uthi ngiyohlala ekhaya ngoba angizosithola i-status sokuthi bengifunda e-university. It's not about status. It's about skills, it's about making living after that qualification. So TVETs are also a way to go. But as I'm saying ukuthi no government must be able to do nomkwenza ama TVETs abe is what they're supposed to be. Ungayofundela nje ukuthi uzothola i-certificate awona ukuthola uthola i-certificate se-bookkeeping as I'm saying. Yes, management, say computer, whatever. I mean, but we hardly get umuntu okuthi uzomqasha azokutypela because you can type on your own. But kade ngijabula nje ukuthi I was directing i-program yakho ngaleli langa uqeda ukuthola ukuthi ayisuyinkulumala ubusola nesikhathi sokufunda uzube advocate wendoda ngoba cathi umsebenzi eminingi bekujoba kulesi sikhathi usithole into sonke leso sikhathi bengisenza isikhathi
noma emva kokukhishwa uzithola emva kokuthi ubuka sekho kube uma uzokhumbula ngifike e-university ngenza i-LLB Okay. so it has always been iphupho lami alright ukuba ummeli wasemajajini okay so ngafike ngenza i-LLB mangiqeda i-LLB ngase ngofrempa kancane ngenza i-honors kwi-police and development studies but mangiqeda i-LLB angenzanga ama-articles or i-pupillage ngangena kuhulumeni okay you will know ke Mpungo sithini esikhulele eindaweni really la ufuna khona ukuthi mawuthola ithuba ubuyele emuva uyolungisa isimo ekhaya yes so when I ngiqeda i-honors then ngase ngithola umsebenzi ku-government okay so ngase ngiyabuka ukuthi kuyokwenza ama-articles for 2 years ukuthi stipend nokubamba ngapha kuhulumeni ngibamba ngapha kuhulumeni ukuze ngilungise into zami zasekhaya as you will know Mpungo ukuthi umama nobaba nodadewethu omncane bala empophomeni so had to kulungisa isimo sasekhaya but ngithe ngiqhubeka ngisebenza ngase ngiqhubeka futhi ngenza i-LLM so i-masters in law because uthando lwe-law has always been there so bekukhona isikhathi somsebenzi isikhathi sabantwana ekhaya nonkosikazi isikhathi sokufunda I think into ehlambe eyangisiza ukuthi angibanga umuntu othanda ubumnandi kakhulu akubanga into yakho so ngibanga isikhathi sobumnandi anginaso somgroove nje emaclubini ngabe uyaqabela ngabe uyangiqomuntu kodwa ngifike eclubini wakhokhela ibhili lawo ibhekisa phezulu lutho phela angihlonizi la ku-podcast esiyazi kwama-comrade kuzofika comrade ubani angcolisa itafula lutho yangehlula nje into enomsindo nje eclubini ungathi ungaba sekhaya basekhaya endaweni ethule nanokuthi I-enjoy reading so mangithola isikhathi ngene encwadini ngithola isikhathi ngingene encwadini so sasiba khona ke leso sikhathi sokuthi ngifunde it took me 2 years to complete i-masters yami in law because ngangiyenza part time so ke ngithema ngiphuma ku government that was August 2022 so ngase ngisala e-legislature but go December January 2023 ngase ngiresign e-legislature ngadecide ukubuyela nje ngiyokwenza i-pupillage now uqeqeshelwa ukuba ummeli wasemajajini for a year so I decided ukuthatha that year without salary ngibuyele nje literally ngiyofunda hayibo so I did that nakula ngikhona namhlanje congratulations sizwa yakithi bethu ke ake sikhulume ngeindaba ke eyithanda ukujula manje 2021 ngiyachazela ama 2022 kushuthi kukhona ozonginika khona 2021 endaweni yasemngini benade ninamandla and lo mbuzo ke awukwazi ukuhamba futhi ngathi uthema ungisho ukuthi ngicela uvele uyazi ngeke ngakubuzo lo umbuzo wenkondlo yami because ayikaze iphenduleke ngokugcwele inkondlo yami 2021 kwahamba umngeni ngaphansi kwezandla ze-ANC ngaphansi kwezandla zena ngivele ngubeke kanjalo uhambe kanjani umngeni kunzinyana ukubeka i-answer eqondile sure Khuba ngoba ukuhamba komngeni I will say has been into that engevela ngayenzakala nje out of nowhere okay it has been ngokwami ama challenges ebekhona ngaphakathi embuthweni alright amanye awasekhona lawo ma challenges egcine enza abantu ukufuna siba service bacabanga ukuthi thina esebuholini kakhulukazi it's all about us okay because into eyenza ukuthi ukusupportwa kwe-ANC kuloku kwehla ngoba it's not only la emngeni ukusupportwa kwe-ANC kwehlile njengoba sibone kakhulukazi ngo-2024 yes it's because iyakhula into ebantwini yokuthi i-ANC nabantu sekuqhelelene okay ukhumbula i-ANC yasungulwa ngabantu ayisungulwanga nje indoda eyodwa noma yasungulwa ngabantu as a response to inhlupheko yabo as a response to ingcindezelo yabo so bafomisha i-ANC ukuze babumbane balwise nayo yonke lezi zinto ezazibahlukumeza okay so uku-exista kwe-ANC ukuphila kwe-ANC kuncike ekutheni iqhubeka kanjani ukusevisa abantu kuncike ekutheni abantu bakholelwa kanjani ukuthi i-ANC isa ile vehicle ezobalisa ezweni lesithembiso
ayikho lento khube kwesikhathi sisho ukuthi i-ANC iyobusa kuze kubuye uJesu. Into engekho la. I-ANC iyobusa to an extent ukuthi abantu basenethemba lokuthi izobabeka ezweni lesithembiso. So endaweni yasemngini kwahamba kwafika labantu khona bethi le ANC ngenzeka kube akuseyona le vehicle ezosibeka ezweni lesithembiso. And enye izinto ezenze ukuthi abantu bacabange ukuthi ayiseyona leyo vehicle was because of izinto ebezenzeka ngaphakathi kuthina embuthweni. We must be honest. Uyabona emngeni uthe uPapasi mayengena wavele waqala ngezinto ebezivele zikwi pipeline ngesikhathi se-ANC. Okay. Wavele wanokha zona nje khumbula ukuthi uke wafika I think kwakunanto problem kagesi la nama transformer Stadium uzingavuliwe zibe ziqaliwe ukwakhiwa emakhaya athenga ogandaganda and all of those things. Those things ebezikade zikhona kwi pipeline. But for some reason ngaphakathi kuma comrade kungekona ukuthi kwanento nje evimbayo ukuthi senzeke. And I think mina is because mhlambe yayikhona into kuma comrade ukuthi ubani ukufuna velele ukuthi uyena ole talent. So an unnecessary contestation amongst ama comrade around issues of self. Mawubheka sayilungisela ama comrade lezo zinto ezifana nalezo. And ngiyajabula futhi ukuthi uyimember yePTT nenzani ukintervene kulezo zinto ezifana nalezo. Uyabona njengamanje kuba sikwi period la city khona sikwi renewal. Uvuselela kabusha ANC. Yeah. Ngoba ngaphandle kokuzivuselela iANC izofa iANC if singayivuselile. Now lokho kubala nokuthi sibuzana ukuthi ubani ngempela ukufuna abe kuANC. Okay. Ubani ukufuna abe obuholini be umuntu onjani ukufuna abe sebuholini beANC. Umuntu onjani ukufuna adeploy ngempela abe yikhansela leANC. Abe imeya yeANC. Because over time masikhuluma iqiniso kuba standards siye sathu kwehla. Wonke umuntu manje can be a council. Nongakwazi ukufunda iagenda. True. Can be a council. True. Wonke umuntu phama isandla nje. Mawuke wakwazi ukumobilize abantu abaningi bathu kuba sekuphelile. Ufike lapho ukurana government is quite complicated. Nokuba popular kusafana. Akufani ukuba popular nokurun government is true. So we need abantu abangezoba only popular abangezothandwa endaweni ngoba sifuna abakwazi ukuthi bathandwe endaweni. But ukuthandwa endaweni funa kulingwe nokuthi abantu basevisa kanjani. Abantu abakuthande because bayazi ukuthi uma nginenkinga ngaya kukhulu. Ngizofika ngilithola usizo noma ngalitholanga ngaleso sikhathi kodwa khona kunye angakwenza ukuvula iminyango ethize. Imali ngoba ngibona ngazuthi mshengu ngiyaxolisa. Ngibona kodwa ngazuthi impendulo yakho iyangikhava ngoba inkondlo manje kusho ukuthi bekumele iextend ingagcina ukuthi hambe kanjani umngeni. Ihambe kanjani neprovince? Into embili ehlangene lezo. Into engicathi icishe ifana. Hambe kanjani ezandleni zeni province because abantu amandla babekade benikezile and emaningi ukuthi nuphethe namhlanje u14% enikuwona kwenzeka kanjani fika kanjani uthi sengathola isibhaqe singaka makuzoba nedecline engaka isuka izikubeke ku14% ube iqembu lesithathu kade kuwena okade uphethe eqaleni kwenzeka kanjani. I will say Kuba is a combination of factors. Yeah. Akhona ama mistake esiwenzile as leadership. Okay. Ufuna siwavume. Right. Zikhona izinto lezi ezibizwa ngama objective factors. Okay. Ebesingenayo entirely control kuzona. Okay. Let me start ngama objective factors. Into yongakhulu komnotho. Okay. Yenza ukuthi kungadaleka amathuba emsebenzi. Okay. Mangadaleka amathuba emsebenzi yenza ukuthi abantu babe ne frustration. Okay. And low frustration bayikhiphela kuhulumeni osukukhona ngaleso sikhathi because balindele ukuthi uhulumeni okufuna dale amathuba emsebenzi. Uma angekho ama foreign investments ezayo ezweni ukuzokwakha imboni ukuze abantu basebenze umnotho uthuthuke. Abantu ba affecteka because amathuba emsebenzi awekho. But umnotho mawungakhuli also ngoba phela ugovernment imali uyithola through ukukhula komnotho a charge ama tax ukuze ezokwazi ukwenza all these other social services ukwakha ikole ukwakha imigwaqo impesheni zonke lezo zinto. So uma umnotho ungakhuli irevenue ya government iya affecteka. And ukaffecteka kwe revenue ukaffecteka kwama social services.
abantu. So uzogcina endaweni kufuneka kwakhiwe iclinic asikwazi ukuthi kwakhiwe iclinic because imali ayikho yokwakha iclinic. Into kaEskom nogesi ishaye kakhulu going to that election. Ne-COVID futhi. I-COVID ushaye kakhulu umnotho, ukukhula komnotho. So those are the objective factors. Bese kuba khona ke izinto ke ezithi ngithi nathi funa sizivume subjective factors. Maningi amaphutha esiwenzile esifundazweni. Ikakhulukazi makuphuma iMK. Okay. Indlela esibambe ngayo lo leyadaba lokuphuma kwaZuma kuANC. Kwenzeke ukuthi abanye abantu badawuthe kwathini ukuthi ngoba abantu abanjani labaya. Ngoba imistake esiyenzile ukuthi mayephuma instead ukuthi sifocus kakhulu kuANC esinye isikhathi besisispenda sigxeka uyabona sigxeka yena uJZ and so ireality ke ukuthi kunabantu abakubuka ukuthi wena ubehave kanjani umtreata kanjani umunye umuntu and that behavior i-statement kubona ukuthi ngabe umholi onjani lo mholi sizakwazi ukuthi simethembe I mean uyazazi kuba ezinye izinto ebezisiqhatha nabantu uzibona zenzeka ku social media repeat them. So that's why it's a combination of factors. Ezinye izinto kufuna sikwazi ukuthi sizilungise njengamanje. Yes. Uyabona into okufuna siyenze njengamanje ukuthi sivume kwesinye isikhathi when people say kunezinto ezirong esizenzayo singajaha ukudefenda. Nisebenza phezulu. Sizibuka ukuthi ngempela zikhona lezinto. Uma zikhona sikwazi ukuyicorrect. Ikhona engadlula kuyona eyodwa ngikutshela ukuthi sangaphindi contribute ekutheni ningenze kahle. Kade ngidriver ku street einsukwini ezidlule. Imini obe yiforeigner ekhaya ku street ngabafowethu bako Pakistan nani. Angazi nonke uthola ithuba lokudriver kulelo hlangothi. Yes. Suka phezulu nje lapha eMaritzburg ku street like wena ukumuntu wangaphandle ngohamba lapha ngaphakathi. Thathe ke eminye imigwaqo osuyazi kwawena weduye eThekwini noma kuphi. And abantu bayayiveza frustration ngendaba yabantu abaphuma ngaphandle ngokungemthetho bese beyangena bavala imigwaqo kungabi safe benze ngcole khona ngisho abantu mabekhanda imoto lapha emgwaqeni achitha uoyela la elokuzana akekho futhi umuntu ozolokuza and bayaziraise lezo zinto iqhaza enidlalayo kule frustration ngoba ngicathi after this podcast you'll see futhi lento enkuluma ngayo cha mawusuyiphendula ngicela uyiphendule futhi uyiqaphele ngoba inkinga enkulu le frustration ikhosta kakhulu kuhulumeni osukuphethe ngasikhathi ngoba abantu bayaqala ukuyiraise uma ngicela badlulile kuzo zonke lezi zinto zokubanga ukuthi ubani joineni nani sebe raise amanye ama frustration ukuthi we are frustrated ukuthi akusahambeke edolobheni lakithi ngenxa yokuthi nina ke njengabantu abaphethe nesikhona ukuthi baphethizwe nidlala indima nifika kuphike kuleyo nto umiphi wena ngendaba yabantu bokufika nalamadolobha asenje asiqale ngokuthi umthetho uthini futhi umuntu omthetho awazajabula awoza la ake ngizwe kahle umthetho uthi umuntu okufuna abe esezweni ufuna aziwe alright asiqala lapho nje hayi namhlanje ngiyayifuna le umthetho awuvumi ukuthi ungene nanoma kuliphi izwe ngaphandle kwamaphepha angikwazi ukuya kwelinye izwe nje ngifike ngingene nje ngaphandle kwamaphepha umthetho usho njalo so uma umthetho usho njalo funa sivume ukuthi umuntu ongenawo amaphepha noma imvume yokuba seSouth Africa oqhamuka olinza kufanele ngabe seSouth Africa le kufanele sibange leyo esingakubanga ukuthi si responda kanjani kwi crisis yokuthi baningi manje abaseSouth Africa abaqhamuka kwamanye amazwe abangenawo amaphepha lokho esingakubanga ukuthi mhlambe singa responda kanjani kodwa akufanele ngabe khona umuntu othi hayi bakhona sibayeke nje ku right umthetho awukuvumi lokho naba ke sebefikile ke manje now ijoka lekuhulumeni ukuthi aqinise implemente ukushiwo umthetho fanele ngabe kahle siyabathatha sibabuyisele emuva but ukubathatha ubabuyisele emuva is not going to solve the solution I mean it's not going to solve the problem because anything yokuqala ukufuna siyibheke ukuthi indawo zethu zokungena okuthiwa amaborder ziyavuza
kungenwa noma ikuphi, I'm sure usuke wabona ungenwa ngaphansi kocingo umuntu usengaphakathi and all of those things. Yes. So ufuna kuqala kulungiswe into yamabhoda. Okay. Kuze kungabi lula umuntu akangene njengoba ngenile nje Khuba ngene esangweni. Yes. Angawubonanga sengingaphakathi ungabonanga ukuthi ngine. So umuntu akangene ngesango. Manje cha ungilinganisela kahle uma ulinganisa la. Nasi singenile angithi obvious umuntu ongene ngokungemthetho isigebengu. Ungene ngokubugebengu lo yes. Waphula umthetho uyisigebengu. Nasi ke isigebengu singena la ekhaya kaMpungose ngongeke emthethweni emagcikena la ekhaya. So kubugebengu lo besibenzayo. Ngenze njani mina? Ngikhipha izigebengu ngaphakathi bese ngiyabiya noma ngithi azibe zingaphakathi ngisalungisa ucingo lapha ngaphakathi iwari yami lapho ingilahla lapho ukuthi ubuhola bazi ukuthi bakuphi labantu abenza lento awungilungisi lapho cha sikwenze kanye khu yeah mfowethu abangenawo amaphepha ababuyiselwe emuva. Okay, but ke ngithi asikwenze kanye ngoba uzothi babuyisele emuva ngakusasa sebebuyile futhi. Alright, yes. Abakwazi ukuthi makukwazi ubabuyisele emuva abangabi nalo ithuba lokungena ngaphandle kwemvumo nangaphandle kwegidi. Okay. So asilungise ama borders sibe sikoda abangenayo umthetho babe bebuyele emuva. Okay. Umthetho usho njalo. They must be deported. Okay. But enye into politically Khuba eyokuthi iSouth Africa ine political responsibility yokuassista amanye amazwe angaphandle ukuthi bastabilize indlela yokuphatha amazwe abo nempilo general, because abantu abaningi Khuba babaleka emazweni abo beze ngapha not say abaningi abanye babo babaleka because kuneyinkinga ngempela emazweni abo. You know ukwenzekani ku Sudan nakwala amanye amazwe la kuliwa khona abanye indlala and all of those things. So bacabanga ukuthi ukuze South Africa kuzokwenza ukuthi impilo zabo zibe ngcono. Zikhona nezigebengu ezizela nje ukuzoganga. Yes. So i-solution must be multifaceted. Funa sikwazi ukubabuyisela emumva sivala ama-border, but i-South Africa has that political responsibility to engage namanye amazwe ukuthi stabilize your own economies, stabilize your social welfare, so that abantu bengezobaleka emazweni enu bezwe eningizimu Afrika. But manje infrustration yabantu ukuthi nathi sikuyingcindezi already yabona le nto leyo, because umbuzo manje cha mina engihlezi nginawo like ngiyajabula impela makufika nina la ngoba iwari yami ithi wona we street angisekho safe mfethu ngomhlali wa South Africa, and uma ngase ngicele yini engavimba mangase ngithi asihambe nisiye kwe street nani nazi wonke iminyango ukuthi lo mnyango uzosilekelela ngani, yini engavimba lokho ukuthi kwenzeke ngoba ukuba safe mfethu ukuba safe correct khona kale le point oreze ukuthi nabantu baseningizimu Afrika ngenxa yesibalo esiningi sabantu bokufika abaqhamuka ngaphandle. Yes. Ikhona ingcindezi abayifilayo. Sure. Funa singakuphiki lo. Njengoba bekhala ukuthi kuneyingcindezi ezibhedlela, kuneyingcindezi ezikoleni, kuneyingcindezi even ukuhamba nje sekuba nzima kwezinye indawo. It's a reality. Engeke sikuphike lokho ezabaholi. Now funa sikwazi ukuthi sikusolve kanjani lokho, but ngendlela Khuba ezohambisana nobuntu, because i-struggle sethu esingizimu Afrika sokuthi sithole inkululeko has always been a moral struggle. That is why even sekufomishwe umkhonto wesizwe ka-1961 ama-targets was not human life. Kwakuwama infrastructure ye-apartheid system, because i-ANC has always said impilo yomuntu ibalulekile. Now akufanele ke uma silwa nale frustration noma sina le frustration silwa nale problem enawo ukuthi baningi abokufika sebengaphandle, but i-struggle sethu sokubakhipha sigcine sesingabi a human and moral struggle. So that, for example, let me make an example. I do not agree uma ukuthi kulimala umuntu wokufika engozini yemoto but angalithola usizo ngoba kuthiwa ukufika simvimba ukuthi angene esibhedlela ngoba sithi wangaphandle. That is what mina I have a problem with. Akatreatwe bese ke makuthi akanawo amaphepha abuyiselwe ngaphandle. Mfethu Uyabo la emakomasipala nasemadolobheni owashoyo, we need to enforce ama bylaws. And it's one weakness komasipala bethu esinayo, and angibuye ngayi understand nami ukuthi idalwa yini. mfethu Ama respect hayibo
kwesinye isikhathi ngihlula ngisho ukuhamba ngemoto because sekugcwele la kudayiswa nendawo engekho demarcated kudayiswa kuyona kuvaleke so uyastrugglisha kweminye imigaqo when ubuka ama-bylaws la akufanele ngabe kunesitolo kulomgwaqo akufanele ngabe kuyadayiswa la akufanele ngabe kupakwa noma kanjani even nabantu okufuna ngaba enforce lo mthetho nabo kwesinye isikhathi strugglisha nabo ukudlula la amaphoyisa kamasipala nawo afuna linde ukuze uyabona kube nenkinga so we need to be firm in enforcement of bylaws asiklina amadolobha ethu angadayiswa la ngafanele ukuthi kudayiswe khona angakhiwa la ngafanele kwakhiwe khona abantu abenza lokho bephula umthetho asibabophe masibathola futhi bengenama bylaws asibadeport that's what we need enye cha ngifuna ukuyibuza I know ukuthi asikwazi ukuqinisekisa into ngo social media sithi ngoba social media uthi ngempela sekukanjalo ngoba abanye uthola ama fake account nani but umbuzo uthi ke abavotela nini bethi asikwazi ukunivotela uma ningasibeki sibu number 1 ngoba bahlezi bilibeka leli lapho South Africa First nani elu number 1 frustration yethu yile sicela kulungiswa lokho kungayinto esiyilindele ukuyibona nini omasipala be-enforcer umthetho ngendlela ekuyiyona ilunge le nto yabo ngoba ngikhulumela iMaritzburg wethu ngempela nami frustrated ngendaba yaseMaritzburg ingayinto yanini mawucabanga ngiyazi ukuthi awuyena meya semkhumbulo in fact ngizazombiza uyeza no deputy mayor Mkhize ubengithembisile ukuthi uzoba ingxenye kufuna ubabize bazochaza kuba it will be difficult for me ukusho ukuthi kungaba into yanini but into engayisho ukuthi yinto okufuna yenzeke yinto okufuna yenzeke because yabona kuba into eyenza ukuthi frustration yabantu yande I can tell you it's not only this it's a combination of things but bese ziba ne breaking point ngiyakuzwa bese ziba ne break and this is in my view a breaking point ngoba uzothola ukuthi ifrustration iqala ekutheni abantu kunezinto abazi-expectayo kuhulumeni noma zenziwe kodwa zenzeki let me make an example kunama-projects amaningi enzekayo bathola ukuthi awapheli kuthiwa imali isiphelile that's adds to frustration yabantu ngapha ngakithi eMpofane kunomgwaqo osuka eRosetta uya eThendela udlula isikole engangifunda kusona okuthiwa iDabulamas lo mgwaqo has been abandoned because ucontractor wagubha umgwaqo oshiya kanjalo wahamba now abantu sekufuna badlule and add another kilometers ukuze bayofika eMweerive edolobheni now that's a frustration sebezolwa nathi now ukuhamba kusho ukuthi amatekisi kuzofuna ede emalini yokuhamba manje ngoba phela sethatha indlela ende ukuze ayofika edolobheni mangake ama projects angaphelile not only ngala ngiqhamuka ngakhona but across so izona zinto lezo ukufuna sikwazi ukuthi lezi sikwazi ukuzenza masizenze perfectly sizenze on time siziqede ukuze lezi ezinzima ezifana nalezi ebezikhuluma ngazo ukufika kwama foreign nationals abantu bethi be raise frustration but ingabi siba spill out of the proportion because frustration yabo has been piling up Kuba ngo-94 kunomuntu osalinde ngo-94 ukuthola indlu now i-patience yalowo muntu is waning out ayifani ne-patience ayinayo 10 years after 1994 kune generation entsha manje engenayo a real feel of apartheid, direct apartheid cruelty yabo kubona bashe nakwazi atshalazwa yebo ANC led inkululeko yethu that's fine but ngigraduateile manje ne degree nginani anginawo umsebenzi so ngeke ukusiza ukulokuthi sanikhulula bese ugcina lapho you must be able to respond to frustration yabantu manje izidingo zabantu manje Chagwe njengamanje mawungibuyiselela ithemba kumuntu okhona nosibukayo sesiya ngasekulkhathuleni uhlelo umbuyisa amandla ngani kahle hle ngiyaye ngilinike nanombani uqhamuka kuliphi iqembu yayimnike ithuba lokuthi mangathi uyakhankasa noma ubuyisa ithemba iliphi ithemba ungalibuyisa kumuntu osibukayo njengamanje ukuthi anivotele ngonyaka 2026 okokuqala ukuthi iANC ngeyabantu
abantu noma ngakuthiwa uyi-member noma kuthiwa uyona i-member ye-ANC, i-ANC ngeyakho. Uma kuney'nkinga kwi-ANC nawe unelungelo lokuparticipate ukulungisa lezo inkinga. Okay. We accept ukuthi nathi ebuholini probably irresponsibility yethu iningi kakhulu ngoba sisebuholini. But siyanxusa ukuthi abantu abasondele nabo kokuqala nje ku-ANC. Silungise lezi inkinga esithi sinazo ngaphakathi. But okwesibili i-ANC kuzofuna ibe honest and be decisive. Okay. Where there is a wrong, the ANC must act. Ngaphandle kokuthi yenziwe ubani. Njengoba ngisho nje ukuthi izinto abantu abayikhombayo quite honestly ziyiqiniso siyazibona ezinye zazo. But imistake esoyenza ukufaka ikhanda phansi sicabanga ukuthi abantu bazokhohlwa ukuthi sashi iproject ingaphelile. So fika nje mase sovota sithi hayi sizokwenza into nokuthi bakhumbule sikhohle ukuthi basitshengisa ukuthi iproject ayiphelile kodwa imali iphelile sanga actor. Ngiyakuzwa. Because into enye limazi ANC kuba ukuthi singa act decisively and on time. Because uma kune problem and kubonakala ukuthi nanga umuntu osifake kule problem, let's act against that person. And abantu ababona ukuthi i-ANC ayitolerate into elimaza abantu. Uyabona masingangena deep not deep per se but sithi ungena nje kwipolitics cool. Kunento ekuthiwa i-counter revolution. Okay. Labo nje abaphikisana nentuthuko nokushintsha kweimpilo zabantu. Those people are active. And bamelene nezinto ezenza inqubekela phambili. But what they do now, they co-opt or they've co-opted some amongst ourselves, ikakhulukazi ebuholini, to turn the ANC against the people. Because ungawuqedi umgwaqo but kuthiwa imali iphelile, that is turning the ANC against the people. Uma abantu bethi kuba kune corruption bethi nanga uNtshontshiwe, the ANC must be able to investigate and act against that. Singathi I know usakhuluma ngaleyo actor asuthini ngibone con statement engisifundile wengaxoxisona sendaba yasempendle lapha ngibonile ukuthi ngazi sekhona isinqumo abasithathile ngalamakhansela avote against ilokhuzana ngazi umsuku uqondene nayo ngoba nawo ngicathu ingxenye yalabo bantu abaphume nesinqumo yini. There's that statement kuba esikhishiwe ANC has suspended amakhansela vele ngathatha action but nakhona kuba it has taken us some time. Problem yasempendle iqale ngoJuly when lama council decide ngaphandle kwe decision ANC ukukhipha umayor we-ANC. It has taken us 7 months to act. And these are things as convinced ukuthi ANC at times agility ingabi khona ukuthi we need to act manje. These problems have resulted ekuthini abantu basempendle kwenye inyanga bangaholi, kwenye inyanga bahole uhafu imali yabo. Ngitshela mawukhokhela imoto lapho nje njalo. These are the problems. So that's why ngithi enye yezinto is part of ezizokwazi ukuthi abantu babuyele ithemba lethu ku-ANC is to act and act fast and decisively. Because now yabona umuntu wayesempendle umsebenzi ongaholile kumasipala that is under the ANC shit. Akanifuni nakunibona manje. That's the problem. And ngeke sithi akufanele sibhekele kuba ngazi ukuthi asiyiboni lona. Ufuna siyikhulume in this I know probably abanye bazothi no lento akufanele uyikhuluma in public platform but izinto ezenzeka in public. ANC can't say izinto mazenzeka in public bese iyocasha. It must talk about them in public and act in public. So that abantu bezobuyelwa ithemba lokuthi ANC yathatha action. Yawuthatha action. ANC can't stand corruption. ANC can't stand maladministration. ANC can't stand ukuthi izinto okufuna ziye kubantu zingayi kubantu. And we need to, the key amongst all these things is to act. And once abantu babona ukuthi kuya act, they will then start believing ukuthi no ANC kuseyileya ANC yabantu. But nabanye abacabanga ukuganga bazosaba ukuthi hey iANC izo-act decisively because lento yasempendle has a potential yokuthi i-spread kwezinye indawo.
because abantu bazothi bayenzile empendlela bangabayeka, so why can't we do it also? And then we'll have no organization. And abantu on the other side bazobe say no, laba abantu be-ANC kusho ne-ANC yayi-endorsa yonke leyo. So ukubuyela kwi-question yakho directly Kuba, it's about the ANC, the one taking process renewal seriously. Okay. Sinikeza abantu what is due to them. Sinikeza abantu ama-leaders that are fit for purpose. Not just a leader. Umnganami siyamfaka ngoba uzwana nobani. Uyabona khona into eshiwo uComrade uBlacks wase-Eastern Cape. I'm sure wayibona lento ukuthi ayikho into ebuhlungu njengo kuthiwa sikhokhelwe nguwe ubungazinto. Uyabo. Kune-study njengamanje, not study but kwakuba ne-research eyenziwe ukuthi abanye babaholi komasipala they can't read and write. Shit. These komasipala like KZN. Hlanganisa wonke ama-political parties. Now the ANC must be first to rise and say ANC can't be counted amongst those okuthiwa bafaka abantu who can't read and write. Sithe ngabaholi babantu. Uzozwana kwe-meeting nomuntu uzobenzani. Uyabo. So these are the things ekufuna sikwazi ukuthi sizicorrect. But sinethuba. Yebo isupport isehlelile but i-reality ukuthi abantu they still believe in policies ze-ANC. Yes. They still appreciate intuthuko eyenziwe yi-ANC since 1994. Yes. Izinto abakhala ngazo izinto ezingakwazi ukuzilungisa ezinye zazo ngokusheshsha if sinabantu who are fit for purpose la bedeploy khona. But nathi ke as ubuholi as an individual nje khu. Right. You need to have uthando labantu as an individual. Because ANC ukhumbula ukuthi yakhiwe ngama-individuals. Then they become a collective. But if an individual in a weakness, it damages the whole ANC. So as an individual, you must know ukuthi logo kwabantu. You must not steal from the people. Angenzeki ukuthi kuthiwa yabona ama-public rep siyawazi ukuthi ahola malini because into ubeko obala umthetho ubeko obala. So we know ama-councillor ahola malini. We know the MPs and MPs ukuthi hola malini. But angabe ke sekuthiwa Kuba na project ifikile endaweni siyawazi uyicancel. Bese iproject ingapheli. Kodwa impilo kaKhuba ikhuphuke ngenye indlela engasahambisani nesalary yakhe. Uyasho ukuthi lo councillor wayise ekhona. Uyabona abantu they are not fools. Sebekuthi siyazi isalary yalo councillor. Ayi kodwa indlela impilo isiphile ngayo. And lento impilo ikhuphuke ngesikhathi le project ingapheli. Noma iphelile iproject kodwa in 6 months time noma ine isiyaqala iyadilapidate ngoba okwakufanele kufakwe kwagcina sekushoda ngoba kuthiwa imali ethile ayiye ngapha. These are things abantu abayiphondayo and the ANC can't turn a blind eye on them. Bethu siyavala. Athina amazwi akho owakhulumayo ngiyangijabuleke makufika abaholi ngifisa abakhulume nabantu abasha. Yiphi incwadi oyifundayo kulezi insuku nje njengomuntu othanda ukufunda incwadi? Yiphi esakuthathile kancane incwadi oyifundayo mhlawumbe umuntu akayo i-check. Ophizgayo nje. Ngithanda ukuphazamisekana lezi insukwana Kuba ngokufunda incwadi eceleni because le field engiyona we read every day. Uziyakhala nje but incwadi njengathi angiyibhekeke nje mhlambe noma ibhekwe omunye umuntu omusha obukayo owathola okuningi kuyona mhlambe yiphi yona nje because ami ngomunye wabantu abasanda kube athi uyoqalaza incwadi kancane. There are quite a number of them ko eyokuqala nje engayisa recommenda ikakhulukazi kubaholi bezepolitiki. Incwadi ititle yayo ethi Leaders Eat Last. Siqedile ngesihloko. Okay. Leaders Eat Last. Okay. I also like incwadi ka-advocate Sikhakhane SC. Ayi ngimlandela kakhulu The Voices of Liberation. Okay. Ngisanda kuyiqeda ke. It's quite an interesting book. Okay. Enye ke ukuthi ke phela I read it since incwadi eningi is related to what I'm doing. Yes. Khona enye ngiyayi-rereada ngayifunda ngayiqeda but sengibuyele kuyona
ka former Chief Justice, not Deputy Chief Justice Dikgang Moseneke at All Rise. Ngiyayifunda because it relates more. But one book engirecomendayo kakhulukazi kuma comrades ethu noma kubantu bepolitiki, Leaders Eat Last. It's written by Simon Sinek. It's not a political book, it's a business book. We talk about business, but it has everything to do with what we must do as politicians. Mina ngiyakhala ngathi ngihleka la ukuthi khona incwadi yangidamage yangisho ukucabanga le 48 laws of power kanye yangidamage indlela engicabanga ngayo khona izinto engiyibone base ngizenza ngithi ayingeke sengathi lencwadi ine impact empilweni yami bakilokhuzana mfowethu ukhona ke umuntu omusha engacela ukuthi umshiye nje namazwi okugcina sewuvalelisa sewuyongena ungangitheka kuba abantu nabasha sifisa ukuthi asiqinise kwezemfundo. Education is the way to go. You may not have umsebenzi now, but with the qualification, you are guaranteed ukuthi maliqhamuka ithuba, you will stand a better chance ukuthi utholakala. Abantu abasha ikusasa ngelapho. And ufuna libafice leli ikusasa bekulungele ukulida, bekulungele ukwakha isizwe esiphumelelayo. And leso sizwe ngeke usakhe ngaphandle kwemfundo. And ukufunda ukwenza nokukhululeka nje into eziningi. Nokusave into eziningi. Asingajahi izinto eziza kalula. Singajahi imali eza kalula. Engagcina ikufaka ebugebengwini, engagcina ukufaka nezinto ezingeke zikusize in future. So i-foundation yethu akwesibeke ku-education ngoba umnotho wethu udinga ama-skills. Udinga imfundo. Amazwe athuthukayo, o-China athuthukile and other countries. Uma ubabheka imfundo yawo ngendlela aba-investe ngayo emfundweni nangendlela abantu abayithanda ngayo imfundo is really a way to go. Kunesithombe khuwa ngise-MEC waka-education angihlezi ngisibuka and it used to inspire me ngendlela ehlukile. But ukuthi inspire me ukuthi let's work hard on education. Isithombe sabafana about 4, 2 of them abase-China, 2 of them are Africans. Laba base-China bancane, I think they are about 10 years or less. They are focused elaboratory. Focused elaboratory. Laba bangakithi Africa baphethe iBhayibheli emgaqweni. Yabona sijulukile lezi kusho ukuthi push ivangeli. I don't have a problem nesonto ekhaya kuyasondwa. Nami ngiye esontweni Khuma. But it must not replace education. Yabona laba bazophuma ba-innovate zonke lezi zinto ezobuya bazi-importela kuthina. But la kuthina bangaka abantu abasha abazokhula bakwazi uku-innovate. So it's education. Even if you want to be a leader, be an educated leader. Even when ambitions ukuba yi-councillor usemncane or MEC or parliamentarian, be an educated councillor. Be an educated leader. So that uma ngabe ngelilanga kuthiwa awuqhele ndoda esikhundleni esifaka omunye kungafi umuntu. Yazi ungihlekiselani ngoba lento eyikhulumayo kwafika untombazane wayihlangana ne-ANC bezokhankasa la so bayafika bashaya u-door to door uyabuza ukuthi yizini ezinhluphayo la ekhaya sithi hayi sinenkinga yamanzi nani achaza sekithi mina ake ngithole ubani u-MEC waka-water and sanitation mhlambe ukuze lezi zinto zethu ikwazi ukulokhu akamazi ithi mina okay uthi u-ANC ubani unobhala wakho we-province akamazi ubani ulokhu so akana idea so ngizama ukufakazela lezi zinto ezinjalo ukuthi umsendayo nani umuntu ku-door to door uzothi maye-engagewa ngezinto zenta athi uyayi-representa kodwa akazazi ithini i-manifesto yini akazi lutho zonke lezi zinto. So that's why education is important. And it's, as I'm saying, it's a way to go. Iyakhulula nento eziningi because kwesinye isikhathi you know part of our problems esiba nawo which are weaknesses ngaphakathi embuthweni. Get deployment kwakukhona ababe deploy ngaphambi kwakho. Definitely kuzoba khona abazo deploy in the same position after you. But mase kuthiwa awuthi ukuqhela kancane sifaka abanye help break loose. But awungihlebele le sesiyayixoxa sesivala. Yefethu kuya-adjusteka yini ngoba le izosilekelela nakulama council ahlamba khona azokhishwa ngoba bafethu umsazophuma yabo
abanye sazohlala ekhaya sekuzosho umphakathi usho ukuthi ubongile and ungasiphoqi ukuthi sibuyele. Injani moment yokuthi kade whether uyazizwa ukuthi ngiyibambile ngihamba nayo lento bese kuthiwa ake sikuphumuze sikutholele umuntu ozokushintsha and ngikhuluma nomuntu one experience entweni enjalo kuba njani day one uba njani kwabanini day one uba nzima kuba ngoba uqala efonini ifoni ithula ithinya ibikade ikhala yabona ubuzuyizime kwesinye isikhathi ngendlela elikhathaza ngayo but day one Cako kahle ucabanga ukuthi mhlambe bavale nefoni yami kanti yeah so that's your day one uyabo kodwa ke into ebalekile lakho ukuthi i-deployment ungayifaki ekhaya cha ngithi manje ngizama ukungena ecathulweni ukuthi kuwena ngathi bakubona ungasekho awuqiqise kutrend isithombe uqhubekile futhi nakusu advocate kuyaqhubeka kuyasebenza ngizama ukungena ecathulweni zokuthi kuthiwe khamba amandla khamba abafana usujwayele kona and awunayo enye into ozofika ngayo kuba nezinsukwana mhlawumbe abafana bathi kuba khona noma bahamba the day kukhethwa emise awungiphe lesithombe yazi sakiyazi kahle lento ngiyacabanga interested le kwenze kanjani le yakuhlekisa umthetho uthi you have a month so bangahlala nawe for a month okay nemoto nawe bagade for a month and after a month right but mina into engayenza kuba ngathola ucingo ngakusasa ngifonela nobhala weprovince nje ngupast 7 ufuna ube se-ANC office okay I just knew ukuthi ke okay i-ANC yosho ukuthi ayi sesi right sesofaka omunye so ekseni ngafonela lamajita emadoda ngicela nithathe imoto nikline yonke into yami ebiphakathi nikhiphe zonke into zami sohlangana e-officeini later because nakhona ufuna ngithathe into zami phela okay so ngayi-driver mina on that day I drove myself to ANC office ANC communicated its decision ngabonga ithuba enginikezwe lona ngadriver ngabuya e-officeini packed my stuff ngahamba ekhaya now it was not an easy thing or a painful thing kuba ngoba ngaba nenhlanhla yokuthi ngingayifaki kakhulu engqondweni ye-deployment I knew ukuthi njengoba ngifike bekukhona bebengaphambili definitely nami sofika isikhathi and lo 5 years ngenzeka ungapheli so I always had that in mind that is why I never lost sight on the legal field because ngangazi ukuthi mangiphuma la kuzofuna ngiye ngapha but angifaka ngengqondweni kuba ngoba lento iyakwenza ukuthi ingakushintsha nje impilo yakho bese yakudropa yabo so la ukhumbula ukuthi unemoto drivelwa ama-bodyguards no-PA uyabo so umuntu nje wonke umuntu uthi ufuna ukukhuluma nawe ukhulumoze nawe akufonele awuphela manje but if uyifaka ekhanda leyo nto uzothwala kanzima mase kufuna uphuma so mina amajita ayengigada I'll tell you ukuthi ayengigada ngoba ngempela ngiyemsebenzini nokulwela impilo phela ngoba phela so mangibuye ekhaya ngifike ngibatshela hayi noma doda ngisekhaya okay bangishiye ekhaya bayahamba kube ngithatha imoto yami ngiqhubeka ngiyozenzela ezinye izinto ngama weekend mangingasebenzi angibadingi ngihamba nefamily ngangafuni ukuthi sengihamba nefamily ngihamba namajita la ngigadile mangize ekhaya ngangizidrivela uyazi so although bona kwakuba problem kubona ngoba phela kusemsebenzini bona anything ayengenzeka kumina ngaso sikhathi bona ufuna ba accountable but ngangafuni mina ebusuku mangekho isinke ekhaya kuthiwa ngithi emadoda aniyothenga isinga thatha imoto yami ngihambe ngiyothenga isinkwa ngangihlala kahlophe kwezinye isikhathi ngifonele kuthiwa manje usibonakala kuthiwa kahlophe ukuthi he ngilinyama namajita so kunamajita engikhule nawo ngeke ngithi ngoba sengu-MEC sekufuna singakwazi ukuthi sondelane ipower bethu yenzani because yabona emakhulunywa nami ngu-artist ziningi izinto okuzizwe yabona ngihleka ukuthi uzofika emcimbini usujwayele ukuthi mawungena obvious so allocated indawo nani so ngiye ngibuka abanye oza kwethu ukuthi wayekade eshisa kudala ukuthi uyabuya abantu abasambona oyibanathi usekuyibranded uba frustrated ipower yenzani uma ukuyona uma uyicabanga kahle wena futhi osuke wa experience into eziningi zokujika uma uzoyifaka ekhanda izokumosha sure
Ngizokungosha moya ekhaya. Inabantu abayifake abaningi. That's why kunabantu abayifake, kunabantu abazokusebenzisa ukuba seduze kwakho, kunabantu abazokubona ungazuthi usuka too elevated, so kusene group ungasafanele interact nayo. So you must not allow it ukuthi ingene ekhanda. Qhubeka uphile nabantu okukhule nabo. Okay. Qhubeka uphile nabantu obukade uphila. Ngoba eMoyi River kufana ayibakwazi kahle nje owabo ngempela. So manje eMoyi amina ubani ozongisukela lapha eMoyi River ngoba ngikhule nabo. So makunenkinga ngizoprotectwa yibona. Bakhona la eMoyi River. So uma ukuthi usekwipower ungahambeli phezulu. Uyabona yebo kuthiwa uzohlala phambili. Kodwa ilanga nje mawuqeda ukuhlala phambili, musu ukuthi mawuphuma ungena emotweni sewuyahamba. Abantu abasakwazi interact and uyasazoqhuma isibhamu manje ngoba siyakulama election khona abantu abasazobulawela ipower nje ukuthi umuntu power hungry and all of those things. So kumina nje kuba it was a normal transition. Ayingiphathanga kabi, ayingezanga ngahlala endlini ngisaba ukuphumela ebantwini, because these are the same people ebengibazi ngiphila nabo even umuntu omndeni ngempela. So ngaqhubeka nje ngaphila nabo. Bakhona ke obviously ebucabanga ukuthi beningi ndawonye nabo, but then they started shifting. Angabe safo ngizawubuza ukhona umuntu olokho agcina ukukufonela ngoba wayicela usizo mhlambe lento ethizeni uMC ungaphindanga wabuya makuthiwa use. You know Kuba, what happened? So mangiphume, as I said, day one banya tulanye and all of that. Omuntu mhlawumbe uzokushaya nje ngecall lethi khamba kanjani ufuna ukuqinisekisa ukuthi uphuma ngempela. Yeah, so that period from ngiphumile, and then later on sengizoqeda nje privilege yami, then I got appointed as a chair wase-IDT. Ekhumbula I got appointed kwi-board yaseMngeni. Saqala mangiqeda nje uku-appointa zabuya lezi ezinye ingcinga beseyinyamalela. Hey chief, right, hey man, congratulations, hey man, ekudala yagcinana. Ngofuna kwesithi sibonane, uyabona sketch up and all of those. And then just say okay, no zokulungile chief. So into uvela uyazi ekhanda ukuthi iyenzeka le. I knew ukuthi izokwenzeka. So I said, "Hi no chief, sizobonana," but then say because khona isithombe sakhe sasitrenda ukhona enkantolo yamajaji yabona ngalolo suku everyone wayeposta nje ngithi ngiyadlula ku status ufakiwe yona wakoboti. So abanye kwabantu abasebekhohliwe ukuthi ukhona abanye babo, but abanye majority yabo abantu who really gave me support. Okay. Laba aba on and off ilaba ababuye ngesikhathi ngisa-appointwa as chair we-IDT and chair waseMngeni, because they thought now is the time for ukuthi ngiba create a business opportunities, because IDT, you know, naseMngeni, these are major government entities. Cabanga ukukhuluma nawe sokumnandi sekulokhu inezinto lapho ngiyagoqa kuba lalela enye mfethu engifuna ukuyithola mfethu ngakhele nakho ke mfethu khona uma ngathiwa ngikhulumela nje nomuntu ke sesivala awungilekelele kulento yepower ngoba iyona engiconfuse. Ngiyaqala futhi ukubuza lo muntu lo mbuzo kumuntu and ukuthi manje ungidriver kamnandi WhatsApp ithini into uyakwazini ukuzizwa uma umholi yabona nje khona abantu bafuna ukubuya as councillors bathi umphakathi uyasho ukuthi uya enough, yabo ngeke ngenze ipoll. In fact abantu basemphumeni bazoyifakaza leyo ethi bangaka abantu ensale lokubabona mfethu bekunzima kakhulu. Umphakathi uyayikhulumela ukuthi hayi sese right sesibongile, we need new faces. Yeah. So kumina mangizongena stage khona usuka ngangena khona stage sazocula osijava culo bani ngithi ngizoperform inkondlo sebusuku. Yeah. Ngiyakwazi ukuzwa mshengu ukuthi hayi khona abantu bafuna usijava manje. Yeah. Akusho ukuthi abangithandi ngosiyabonga, but inkondlo namhlanje ithi qaphu le esiyaziyo nje ukusibingelela and then you go. Ukuthi ngisangahlala u20 minutes or 30 kuzoba disaster. Kwe leadership ukuzenzisa noma usukwazi umubheka abanye abantu bayakwazi ukuzwa ukuthi umphakathi awusabadingi, ngoba khona abantu ozwayo ukuthi hayi ngiyabuye sayibambile and mawuthi uyachecka ayikho into oyibambile umphakathi uyawuzwa phela. Iqiniso mina ngikwazi ukuzwa before ngene stage akakangibhuish lo muntu, but I could feel ukuthi abantu they need to sijava manje. Ama leaders kwi organization niyawafundisa yini ukuthi ayenze lento eniyenzile ukuthi ukwazi ukuzwa ukuthi hayi okay sekukhona enye wave ekhona ke sidedeleyo. Kufanele ukwazi as a leader kuba ukuthi icon akusadonseki kahle. Okay. As an individual ufuna ukwazi, but secondly abantu aba around wena
nabangani bakho must be honest enough to tell you ukuthi hey mfana kithi engathi akusahambi kahle. Bathi abakwenje nami babengasafoni kade bekufonela. Bazokuphatha ngendlela ukuthi sayibambile. No, that's why it's also important to have genuine friends. Okay. Who can tell you ukuthi no akusahambi kahle. Yes. But even who will tell you ukuthi uyafambula la and all of kungabe nama praising abangani. Yabona myself nomdumzeni ayike into esingatshelani yona. Noma ayike into esingatshelani. Yazo ngijovale la bathi ukuthi ayilezi ziyajova. Siyatshelana noma kuthiwa kunzima kanjani ukuthi no this one it's ayihambi kanjani. But i-problem izoba khona kuba uma uzothatha i-deployment njengesinkwa sakho. Okay. La uzongaboni khona noma ungasenzi kahle because kuwena awuboni lutho ngaphandle ukuthi lento ngifakela isinkwa. And uma ke ngaphuma kulento ngiyalamba. Ingakho bengi-emphasize ekuqaleni ukuthi education is the way. Because uma unjalo ngeke uthathe i-deployment njengesinkwa sakho sokuthi sami la ufuna uzothi ngithunyiwe for isikhashanyana. Mase kuthiwa ngiqhele ngiyaqhubeka nempilo. But uma i-deployment kuba kuzokuthi uwe la then awusacabanga ukuthi khona enye impilo ngaphandle kwalokho. Uzongaboni uma ungasenzi kahle ungasadingeki but uzoba disruptive ukuthi corrupta zonke izinto ama processes organization ukuze ezoproducer wena because wena uvikela isinkwa sakho awusebenzeli it's not about ukusebenzela abantu it's about ukuvikela isinkwa sakho. Omunye nongaphandle uzobona ukuthi akade kuyadleka lapha ya naye asefuna ukuthi kube wena. So that's where ama problems aqala khona. Cha mfethu mina la sikakhuluma kuze kweshona ilanga futhi ngisakulala. Ngiyacela phela usimamela yena ubhuti wethu uMdumseni akafike naye sike sixoxe nje naye mayithola ithuba. I know ukuthi banemsebenzi national emkhulu but nje ukufika kwabo ngasijabulisa. Awushiyeki mina lokho phuka kahle guarantee uzawufika. Mfethu singabonga kakhulu. Lebe sinaye ukwazi ungokamshengu uchagwe sikhulume kahle kakhulu ziningi kakhulu izinto esicabanga ukuthi sifundile. Mfethu ungadinwa futhi nangomuso masiphinda sekubiza ngoba lo nyaka esikuwona ka2026 sizobe sinidinga ngoba kuzobe sekune build up and uhlelo uyatry ukuthi silikhulise ke la esesobe sisihambela khona emphakathi okunama candidates aqhama organization ethize kwenzeke kanjani kuzoba nama debates azohambela amahholo nenhlaka ehlukahlukene but siyabonga kakhulu bhuti Bonge mina khona siyabonga sande dlula ikhanda. Don't forget to share, like and subscribe. Siyabonga kakhulu lo bekumholi esimaziyo nesimhlonipha kakhulu ngamagalelo akhe siyazi benenkulumo ngxoxo naye lapha we know your leader. Don't forget to like, share, subscribe. Ungene lapha ku Facebook siyabonga Mpungose page ukwazi ukuthi ufollow na ku YouTube Mentors Production la uzoyithola khona yonke le nkulumo ngxoxo iphelele. Siyabonga kakhulu ngiyabonga. Siyabonga.